bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Hey, uSminoff wena Mgodoyi wena ngithi mina kuwe le hlukane nokubiza uSilo ngeSgwili. uSilo umfana wakwaNgubane driver kamfowabo omdala oyisigwili. Ngenxa yokuthi udriver kuyenzeka ahamba uthenga ama-ice ngemoto yakhe bese kuthiwa uSgwili bese naye eshela ngalokho. Umfowabo futhi akanankinga nalokho. uSilo akaqualify ngisho ukuphatha lenja ayiqualify ngisho ukuphatha ikhiza court room makuthiwa kunomsebenzi kwaNgubane. Siyaphi sasemsinga nje esiyiphuzela isavana. Lento yokuthi ahambe eshela ngokuthi uyisigwili owethu isigwili cha akasona isigwili u-afforda ulife akasona isigwili. So nawe ke lento ukuthi umphosto umbize ukuthi isigwili sasemsinga isigwili samusemoko senjani lo muntu safuna asebenza ayikho lento yakhe.